Balekile kumina ukuthi uma ngabe ngoba sihlele la ngim-update ngendaba yokuthi umcimbi njengoba uzoba khona umthombeni ungicela ukuthi ngimlekelele. Esinye sezizathu ezokuthi angifisi ukuthi lento esingavumelananga ngayo nomthombeni mayenzeka ngibalwe phakathi as if benkade mina ngihlangene nokulungiselelwa komcimbi wokufika komunye umuntu. Ngawazi-ke wena avelathi enene no go Friday wenza umcimbi wokubonga ukhulu kudliwa ngomgqibelo of course umeme nabantu bakaduma. Abantu bakaduma njengoba bamemile one kuzodliwa inyama ukuthi umcimbi kodwa wesibili ufuna ukuthi azo-introduce unumber 5 kubantu bakaduma. Bese ngithi wolophu-ke imali ehlanganise nathi. Asikaze sibe khona emcimbini yakamsele kusiyizintombi. Sonjani lo uthi efike intombi abe esezoba khona emcimbini. Bese ngithi wo angizwa kahle-ke mngani wami. Manje umcimbi wakamsele kungena kanjani number 5 kuwona njengamanje noku-introducewa unento ezimbili ozenzayo kwenzakalani. Asho ukuthi hayi nobone kuyi-opportunity right ukuthi yena ngoba sebekhona abantu asale sezom-introduce. Ngcono mina ngingabi khona because ngangishilo ngathi angifuni ukuhlanganiswa number 5. I don't care ukuthi kwenzakalani, so nje I won't be part of indaba ya number 5. Uyanqena ukuthi sibone ngalelo langa ukuthi kuzokwenzekani sizoxoshwa. Inkinga ukuthi adowana angifuni ukuboshwa ngithanda ingane encane. Ngibuza abangaziyo.